Wenze njani? Ngafonelwa wuwe mama. Hawu kade ngakugcina. Hawu ungikhumbule. Hawu. Oh. Ayi wangikhumbula kabi-ke ngiholile. Awu. Ani phela uyathi ngihola nge-15 wenzenza umuntu ongazi nje. Hawu. And ngisemsebenzini uzongixoshisa emsebenzini ngizongiqhatha nenduna. Hawu wangicela imali-ke futhi manje. Angathi uthe ungikhumbule. Ukungikhumbula kwakho kuhlangana phi-ke manje nemali yakithi le ngiyisebenza kanzima. Anoke nivuke niyofuna imisebenzi webaby yabona nani ke nifese nizwe ukuthi kunzima kanjani ukuvuka ekuseni ngoba manje ngendlela enivele niyicele ngayo imali kuyatshengisa ukuthi anikwazi nokuthi kunjani ukuyisebenza. Avele sayivala ifoni lesilima lo tshedi ngisilima lo ngafika ethule uthuye zonke sezongikhulumisa manje nakhona yazi